Mina nje loyo Nkosi yami. Bakhona labantu ekhaya. Ngithe ngiyeza. Hey, hey, liyaletha leli zulu lapha. Hey. Hey, mzala. Awukazi. Sanibona. Kade uwo mzala. Hey, hey, siyaletha lapha emnyango. Hey. Unafa izulu phandle. Siyafa ndoda. Hey. Cha niletha impela leli zulu. Hey, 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 kuyafika mzala. Nami hey, angazi ukuthi bengiyisaphi nje emvuleni lapha. Hey. Ngihamba uhambo. Ngiyageja nginjalo nje. Awu, mzala kodwa. Hey. Ngingahlala phansi. Oh mzala ngihlele ngangale na. Kaze angizulokhu nganami ngicucumisa amanzi. Awulutho ngale. Hey, awu angishiyi umbrella noma lapha. Hey. Ngaze Sekufica ngale nayo. Hey. Oh gazi Nkosi yami. Hey man. Imvula ukubulela phandle. Hayi le Mina ngilele nje la ngazi nokuthi livinqa kanje phandle. Kahle wena. Awulutho nje angizwa isidala. Kanti nimanzi kanje lapha phandle. Hey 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 Oh gazi. angifise yokosa. Ngoba usumanzi nje umavunqu njena ngempela uphumaphi? Hey bakithi ngisuka kwesinye isijoli ngapha okunye nje okuyingane ngikubambayo akungixhaphazi kanje. Ifoni asayibambi. Uma ngithi ngiyaphinda ngiyafona ayisangeni. Ngavele ngajika ngiyeza ngapha cabanga. Hey ngingahlala. Ungahlala kahle. Hey yabo futhi hayi ngiyawuyeka lo mculo mina. Yakuzwa ke gazi. Hayi. Yabona kodwa gazi. Lowo muntu usendodeni enye and ulela ubanjiwe lapha khona. Mzala ungayisho ndoda. Ngiyakutshela, ngiyakutshela. Why usho njalo? Oh, nami ngiyintombazane ngiyazazi izimo ebi kanje. Hayi mzala mina ngeke. Kanti mzala waye nenza so vele ningamantombazane. Awusho kodwa nawe gazi. Awumsuke ngani nje nawe ngempela. Ngabona intombi enhle nami ngashiya. Nihambe nithatha nje, nihambe nithatha nje. Eyi mzala ungakusho lokho uthanda libona kuba liyabona phela ifaka amadini. Kodwa nje mzala into engayisho lento enenza i-wrong. But ke ake singamjaja sazi ukuthi khona lokho. Kodwa uma ukuthi uyakwenza sizoxabana naye la khona. Kodwa ngisasho namanje impilo yamantombazane. Hayi mzala. Kahle kahle kumele siphume kini ningamantombazane sengibone kahle. Kumele nje vele simnyeke. Hayi. Kodwa nibogcina ukutshela namantombazane angekho nje serious. Mzala. Ayi ngibona ngathi sekunciphile ukuna mhlawumbe sengingahamba manje. Ulutho ke mzala, lutho. Imali lezoyivixa ke manje. Usho kanje? Mali nje suke liseza. Ayi ngibona ngathi seliyembula kodwa le. Lutho. Lutho mzala. Mali zolivixa manje. Hey angigodoli kuyamama. Woza ngapha mzala. Hayi ngibona ngathi ngiright. Awulutho ngoba unemcondo nje. Iyagodola le mcondo. Ayi mzala sengizozana njalo kodwa nje manje yabo nje ngizomanzisa ilokhujana lakho la. Ubuvevezela nje, umveve la. Eyi ngiyabonga wangisiza yazi. Akusikho ukubanda lokhu kulezi insuku. Hayi. Ngiyakutshela mzala yazi ngekwazi wena. Yazi angikwazi ukuthi ujahephi. Ujahephi vele? Ujahephi? Ubuyazi na kusekhaya la kusekhaya mzala kusekhaya. Bengifuna ukubuyisa ikho. Ujahephi? Ngoba futhi ugejile. Yabona-ke. Ugejile, ugejile. Ubukisa ngami. Yazi futhi, yazi mkazi, angihambe ngiyokwenza lento ukhiphe lesi sithatha lesi. Belu ugejile. Awusangenzeki isichuchuchuye ngalowo mzuzu hayi. Kulungile hamba mzala hayi. Bakithi makhaza. Ifoni yami. Ifoni yami le. Ubheke icofa. Athi ngeke ngiphinde ngimzame lo. Akangazi kahle. Angenziwa kanjalo mina. Bese ngidilethe ngisho inamba yakhe. Yabo ngiyazi ngekhanda inamba yomuntu. Gcina singena kuphela. Awuzwe nje ivaliwe. Akangazi kahle. Wase ngibuye usuthethe nje mzala kaMzi. Uthethe sabani na? Hayi ngitshela lola. Yazi lo ngijwayela kabi. Futhi nje ngeke phinde nje xhumane nami kube yazi ngiyambloka futhi manje hayi kusasa. Ngiyakutshela. Awu kwashesha kangaka. Leli tiye bese livele libilisiwe. Oh, amanzi bengivedene ngiwabekile kwi-flask. Inkinga nje bengivila lapho ukuvuka. Mzala ngathi uyavila lapha njena. Oh mzala, imvula nje. Hayi, awumzala bethu ngizokugcina. Yo. Yakuzwa gazi yazi ish. Oh gazi ubusumthola lo muntu. Hey mzalo ngisabuza. Angimtholi. Ngiyazi nje gazi ubusuhlelile nje namhlanje ukuthi uyothola. Ngoba kubanda kanje. Hayi kahle gazi hey. Kahle yabo nje inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Ingakho nje mina ngakuyeka ukujola. Yabo mina mase ngifuna, so ngifuna ngempela. Awujoli mzi. Awulutho mzala. Sidalo sidalo. Sidalo. Hayi. Hey abanye abantu banenhlahla. Ngakho Ngaze nje ngafi- ngaye. Ngaze ngafisa uba wuwe. Awusho. Baba wathi balekhaya kade. Eh abekho basemcimbini ngoba Hawu. kuyiphela sonto nje. Eh bahambile bemcimbini bangishiyile mina ngithanda thandi nje lemcimbi le. Ebakude kuyalanjwa lapha na. Eyi wemzalo uqinisile. Yazi ungikhumbuza omunye umcimbi esake sawuhamba saya kwenye indawo kuthiwa kuphi eHlomohlomo. Hlomohlomo. Ngikutshela ukuthi salamba Asibandanga kusukela kanje mzala. lalelo mzala. Salamba kusukela sifika. Saze sahamba silambile ngaze ngayisola ukuthi bengiyaphi. Futhi lapha na angiphathi ngcono uyabantu besifazane. Thina sizinsizwa silala phakathi kwamabhodwe, naphakathi kwamakhesi, endlini enobukhuphe. Ayandlala. Ayandlala. Ungayiphathi phela leyo. Yo kwase kubanda kangaka nje. Oh yimi engivulela Yo. mzala. Sorry. Ey ake siphathisa ubhozo uyu kwase kubanda kangaka nje. Nxese mzala eyi. Nami vele ngiyabanda ke ngiyafreezer nje ngoba nginethile la indaba yokudlala. Ngithile impela. Ngisayembozela nje vele inyawo kuyafana ngisazoxova udaka ngigodole mzala indaba yokudlala. Khona kuyabanda mzali. Hayi indaba yokudlala. Kodwa ke nengutshana yakho leyo ngaze uyeye lolu hlobo lwengubo yase ngilibone kaningi. Lunothile. Kanti ke enye into vele bathi uma ukhona umuntu wesifazane endlini. Kuyanotha bayosho nje. Oh mzala kamzi abaqambi wona amanga makunjalo. Ave mnothile lapho khona khona umuntu wesifazane. Hayi abaqamba amanga nami ngiyayibonela. Ukhona khona imbokode nje kuhlezi mnothile. Sakhohlwa itiye phela. Oh mzala. Thele mzala eyi, ngihambe ngoba eyi, kukude nasekhaya. Walenza kahle lamnyama futhi angizwani naleli lobisi. Uyagulisa o-BP lapho. Sibancane kanje mzala. Hawu lutho kazi. Ayinatanga izifo. Qinisile khona ngiyabonga kakhulu. Ngashisa kamnandi. Ngashisa kamnandi. Yo, ngiyakuzwa kwemzi, hayi. Eh, kwangathi namakhaza ayahlehla. Ahlehla wona kodwa nginelisekile ngoba eyi uhambo lami alibanga bikho right kodwa ke kulungile. Next time. Salapho. Ngizothini? Ngidlala isigebengu. Hayi. Eh, ngeke. Mzala, Hawu. ngeke ngibonge kakhulu simile nami. Hawu kazi. Ngempela kumele ngihambe manje. Ilanga liyashona kumele ngiyolandana nemfuyo. Ngasekhaya. Mzala ungahambi. Ngoba mzala. Mzala mzi ungahambi. Sicela uhlale kancane ngcono. Sengishaya isikhathi mzala, kumele ngiyofaka imfuyo ngishilo nje. Mzala ngiyacela ungilalise. Njengoba kade ngishilo nje ukuthi abantu abekho so ngi-home alone.